Lona usuku olukhulu lapho sijabula sibonga abantwana uNandi Mhlopheyazi ngokuzigcina beziphathe kahle ekukhuleni kwabo nasekwenzeni kwabo. So sibona ukuthi hayi asibakhombisa ukuthi we appreciate ukuthi siyabona ukuthi bahambe kahle nokuthi bafundise nabanye abasemva kwabo ukuthi indlela yokukhula ihamba kanjani bese befike kuleli banga. Kubalulekile kakhulu ukuyiphatha kahle, hayi ngoba usuke ufuna umvuzo wokuthi wenze lolu suku, bathi nje ukuyisiza wena ukuthi uyigcine ebuntombini bakho, ebusheni bakho. Yeka nje ubuntombi bakho ufunde, ube nesasa eqhakazile, ube umuntu wesifazane ingane ezincane ezikwazi ukubukela kuye. Mina ngusisi omdala kaMhlophekazi, kube khona uLinda wokugcina. So kakhulukazi kimi ngithanda kakhulu ukuthi bame bebuka kimi babone isibonelo esihle. Lokho ngiyaqatsha ngalo. Ngibisana mase ngikhulile senginabo abantwana bafunde kafuthi kakhulu kimi ngalesi sibonelo engibe yiso empilweni. Akuyinjabulo enkulu kakhulu kimi lokhu ukuthi abantwana bahambe kahle. I am very, very proud. Ngiyasiqhenya kakhulu ngabantwana laba ukuthi babe nomehluko benze lokhu okufanele ukuthi bakwenze. Abalayo ekhona ekhaya nendlela abafundiswe ngayo baqhubeka bayenze esikoleni manje nasemsebenzini lapha abasebenza khona. So I'm very proud, very proud. I feel very proud of i-culture yami as umZulu. Kakhulukazi njengomuntu ongahlali kuleli zwe. Ngifike nomngani wami we-England naye ujabule kakhulu. Bathi nje kungenza ngizizwe ngumZulu futhi iphaqa kakhulu ukuthi ngikwazi ukuthi ngigqoke kanjena sibe bahle kanjena nentombi encane sikwazi nje ukujekedula njengamaZulu. Ngijabule kakhulu. I-message engingabapha yona ukuthi this is not the end of the road. So bayiphathile kahle, ukuyiphatha kahle akupheli, ukuhlonipha akupheli. So they've done it very well. So ke manje sebezoqhubeka ke bakwenze emsebenzini, bakwenze impilweni yabo nalapho beyogana khona, and whoever they meet bakhombisa ukuhlonipha, bakhombisa uku-appreciate omunye umuntu like they have done. Kubalulekile kakhulu ukuyiphatha kahle, hayi ngoba usuke ufuna umvuzo wokuthi wenze lolu suku, bathi nje ukuyisiza wena ukuthi uyigcine ebuntombini bakho, ebusheni bakho. Yeka nje ubuntombi bakho ufunde, ube nesasa eqhakazile, ube umuntu wesifazane ingane ezincane ezikwazi ukubukela kuye. Mina ngusisi omdala kaMhlophekazi, kube khona uLinda wokugcina. So kakhulukazi kimi ngithanda kakhulu ukuthi bame bebuka kimi babone isibonelo esihle. Lokho ngiyaqatsha ngalo. Ngibisana mase ngikhulile senginabo abantwana bafunde kafuthi kakhulu kimi ngalesi sibonelo engibe yiso empilweni. Hayi ngiyambonga uma wami Shemi awuyenzile into mamiyeza Tembane Msukasayo uyidlalile indima and ungitshengisile ukuthi nje ukuba umuntu wesifazane kuba njani futhi kuba umuntu nje right nje okahle empilweni kanjani. And ngihappy ukuthi ngenzele umemulo, ngihappy ukuthi hayi ukuthi kwakuyinto encane ngithatha into encane. Lots of planning, lots of money, lots of everything, energy, time, all spendela, and hayi ngiyajabula ngalokho.